uyangobela lezi Jesu uyangobela Jesu uyangobela lezi uyangobela uyangobela lezi wanele bonkelemu yebolo musonaga sewu ngasela wanele bonkelemu salo. uJesu Kristu inkosi. Siyambingelela egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele baba, sibingelele mama, obhuti, osisi, iSunday School egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Simile sizomemeza igama likaJesu ukuthi liyaphila. Simile sizomemeza ukuthi uJesu uyabuya. Abantu baphenduke isikhathi sekhona besaphiwa ithuba lokuthi baphenduke. Ngoba wazi ilanga lakho ukuthi linini. Akekho noyedwa laziyo ilanga lakhe. Ngisho namiqobo ngimela angazi ukuthi ngiyohamba nini emhlabeni. Ukuthi mina nawe silungiselele ukuthi mhlazana ibuye inkosi ibuye siphelelisiwe. Ngoba ayikho into ebuhlungu ukuthi uyobonana noNkulunkulu phesheya kwethune. Tholakala ukuthi akukho kuhle kwenzile phambi kwayo. Siyambingelela ntambama. Asimanga ngoba mhlawumbe sibhorekile noma bengekho into lesingayenza. Kodwa sime ngoba nathi sithunyiwe ukuthi masiyomemezela ebantwini ezizweni ukuthi abantu mabaphenduke isikhathi sekhona. Ngoba sazi usuku olubuya ngalo inkosi uJesu. Asazi ukuthi uyobuya nini kodwa sizothi abantu bakaNkulunkulu zilungiseleleni inkosi uJesu yabuya. Izinto ezenzayo ake namhlanje uthatha isinqumo ukuthi angisafuni ukwenza imisebenzi kaSathane, sengifuna ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu. Ayinzima ilula kakhulu ukuthi uyekele izinto uNkulunkulu angayithandi. Makathi ungebi, ungafebi, ungabulali, ungaphingi, ungafisa kwamakhono akho ukuyeke. Wanisele ngaloku uNkulunkulu akuphekona empilweni yakho. Ungaze uhambe uyothatha inyoko uthwala ngenxa yokufuna imali. Ungazibulala umuntu ngenxa yokufuna imali. Ungaze waye enyangeni uyothakatha umakhelwane ngenxa yokuthanda imali. Ngoba konke nake emhlabeni yiloku uNkulunkulu akuphekona akukho kunye. Uma ufuna ukwandisela uyakhuleka uthandaza umcebo uNkulunkulu. Namhlanje emhlabeni abantu babulala ngisho ingane zabo ngenxa yemali. Namhlanje emhlabeni abantu babulala ngisho abazali babo ngenxa yemali. Namhlanje emhlabeni abantu babulala ngisho abomakhelwane ngenxa yemali. Woza kuJesu uzokhululeka. uJesu uyamkhulula umuntu bese akubusise usho kuhle kwezwe. Namhlanje abantu bahamba inyanga ngenxa yokuthi bafuna ingcebo. Ikhona ingcebo kuJesu ukuthi wenze ukulunga nje kuphela. Into ayifunayo ukuthi hlukane nesono. Uyasho ezini lakho ukuthi uma ulalele nokulalela izwi lakhe wenza imiso zakhe uyakubusisa konke okuthithwa izandla zakho. Kodwa uma ungenza akuthandayo uNkulunkulu uyoqala isiqalekiso sebaphezu kwempilo yakho. Uyothi uyazama uyathengisa ayikho into ephumelelayo. Uyazama uyemsebenzini ayikho into ekhona ukuyenza. Uyazama wenzani ayikho into ephumelela ngenxa yokuthi awenzi intando kaNkulunkulu. Ngisho ingane zakho uma ungayenzi intando kaNkulunkulu ziyofaka amasivi zingawutholi umsebenzi. Kuyiqiniso engasokufanele balekela. Kodwa woza kuJesu. uJesu ukhulula konke. Noma sekuthiwa emzini wakini naqaliseke nonke kuthiwa mhlawumbe ngeke niphumelele kodwa ngoJesu nizophumelela. Mhlawumbe kwathiwa nje ngeke ayikho into elunga emzini wakho kodwa nokhona uJesu yonke into iyalunga. Simile sizomemezela inkululeko.
abantu bakhululeke enyameni bakhululeke nasemphefumulweni ngoba yikho into ebuhlungu ukuthi ukhululekile enyameni nayo yonke imali kodwa umphefumulo uboshiwe. uJesu uyawuphulula umphefumulo ukuthi umphefumulo wakho mhlazana uhamba ukwazi ukuya ekhaya ezulwini. umphefumulo wakho ungathi uboshwe emhlabeni kanti uyelahlwa kalasha. weza kuJesu, uJesu khona usayivulile izandla zakhe. Siyabonga ukusilalela mntwana kaNkulunkulu eseve siphizwe egameni leNkosi uJesu. Sohlabelela bese siyakhuleka ngegama leNkosi uJesu. Amen.